wakhe Ubheda nje. ndlelani. Yonke into nje umzi wakhe, umzi wakhe, umzi wakhe. Mina nje ayikho indaba yami oh njengendodakazi yakhe abeyithanda oh encane kodwa nje. Uthini yena umama phela umama ngeke asavume yonke lento ayenzakalayo uthini yena? Uzothini mfethu ngawe? Imali phela lesikhuluma ngayo manje. Manje wena mnganami Nduduzo nkabama ngifuna ungasho umama ungikhonze kakhulu mama ugcwele umama kangangokuba ufisa ngathi singayibambisana kule nto leyo. Manje ithini iplan? Singenza njani ukuze akwazi ukuthola lento ayifunayo? Wawubuza umbuzo. Yazi wabuza umbuzo nami ngize ngawo kuwe mnganami. Ngenza kanjani ngawo? Sibeke eceleni indaba yomndeni njengamanje nje emina nawe. Usho nje mama. Sacela ungangiphoxi bhuti. Dani ngowakho mina. And ngoba ngiwele ngiwele wena. And ngizokwenza sure ukuthi uba right. Bheka konke osubhekana nakho. Manje yini ezokwenza ukuthi ungabusahamba? Wena nje Natali. Yazi uyangilutha. Yazi uyangilutha. Uyangilutha uthatha yonke inhliziyo yami Dali and ngikhona for wena. Ngicela ungakusabi ukwazi lokho. Ngithembe. Uzoba strong. Jabulisa yazi. Hawu never Dali. Dali. Yazi into engiyicabangayo lana. Ngiyayibuka nje lezi mali seyiphathwa ubhuti wakho ngathi ngiyabuka. Bengingakwazi ukuthi unjena mzwakhe. Mina nje ungiphoxekile ngawe. Oh Thando, namanje kanti uzokhula nini wena? Uzokhula nini? Angisoze ngakhula umngani wami lo wena umngani wami ngiyakudlalela ikhehla lakini. Uba vele wena-ke osuzolahla umngani wami. Nibonana yini nini? Yabona mina. Ngihlangana nezinto omabhunguka. Yabona Thando, ngangubheka nje enhlelweni zami mhlawumbe uma nguvusa umuzi kababa nguvusa ngawo. Uvuse ngobani? Hey! Awungixekise wena ntombi uvuse nobani? Ubani wena? Mina ngizela kunje Ngumzi wakhe mina. Ngizonixwayisa. Yabona mina ngusokhela ke wami. Ngizonixwayisa ngoba ngila ngithi mina umngani wami ngizokubuyisela la ekhaya kusasa sebhodle kahle. Umngani wami uzobuya eze la kubo ngeke ezwe ngawe. Yeah. Hayi akaphathi. Akaphathi ngena. Hayi awusalungile nje, awulungile nje uzongena la emzini wami. Futhi usiyanyobozela. Ngiyaxolisa mntwana Nkosi yami. Ngacupha la. Thatha ibhentshi usondele lana ngoba kuyaphuthuma kwizigi. Ngiyabonga Nkosi yami ngokuhlonipha. Uyaphila ekhaya. Siyaphila njani? Siyaphila siyaphila. Uyazi-ke Thulani, Yebo mama. uma ngikubuka ngikubuka sengathi uyindoda. Angazi noma ngakwethemba yini. Usho ukuthi ngempela namhlanje ngimjike futhi. Hayi nkabi yami wazi ukuthi angikaze ngayenza le. Zisha, zisha khona ndoda kanti. Hey, uyafuna senze lento ngempela? Hey wena, Usho kanje? Hey, hlezi moya man. Hlala phansi.